kwaye eclassini lakadakhe uyazi masihlale senza lento eyikweni zabantwana nina proverb ukhule kamnandi you went to a proper school where ngithe school you went to a proper school where eclassini ni 13 you know each other by name like we use our English names. Yes, everyone is like, hey, Jonathan, James. Mary, akuna the poor. Tina, bese 70 ngakhi? 76. At the skin 4. Yeah. Bude shara bathi Yvonne, ngibonga nesiphayza. So mama ucabanga ukuthi ayenza imali nyana. Uthengisa amazimba eclassini. So uyalandzela yonke lento le uthi it was fine. There's no problem with it. Hey, the day bayobuyela ku power. Siyayisola. That's the problem. Ufasa ama true colors lo. Yasilona ne asimanye impela intamo yakhe yashwaba ukayibona intamo kaHelen wayibona intamo kaHelen okuyashwaba shwabani ilabo kokho bebelunga akagugu yabola la yabola ngathi yasazi steak ukhohle ukusifaka efridge basifaka ku micro oven wasikhipha after 3 days shwabene la Akagugu yabola akeza ngifuna no unokhakhumusa hayi lokho kwanazo sitelela no usitelelile la akekho right akekho thinking is serious manje ukuthi iCPS this is the only time I know ukuthi igrant yethu ibhatala iCPS no iCPS bengayazi mina ngazi mayithi angeke ngikhona ukunibhadala manje ubani wena athi bayinika mina nginike nini marumama umama sonke lesikhathi una 5 months aloku ayiphuzela amanzi akhe ukhohliwe 3 years Now 5 months ago bekazi ukuthi contract iyaphela what yazi lento ukuthi ngizoyicharge man ngizoyicharge le phone besiyaqiba and efanele uyoba iMC yama idols angithi ngiyazi labantwana bena ababhimbayo lapha bese niyabawina ayikidingi njengama idols problem nokwenza ngathi important uzothi and the winner is Sayathula. Let's go to a break. Mama. Let's go to a break. Ngathi what's uyawazi dala uma result wabonile unesibindi bro unesibindi kahle kahle unasibindi unobusathana uthula kanjani nento nje uthi uyazi ubani ofailile eklassini uyazi ubani ofailile and abafailile sayitoilet yazi buhlungu kanjani lento kumela asuka wena man. Now I was warned about Skhumba. I am taking a beating and I'm about to take a little bit more. But Skhumba? Oh no, lengoma bengadlala iKhaza boKansas City. Izolekadlala ngizolo beshay tribute. Amfana ukuthi mdlalo mina ngimengamuzwa laba bangifuna ya understand the legend but iphethe bekhas there and must may is already in peace maro Kansas bekathini bafethu. Ayisuka besim. Rhythmic. It was rhythmic. It was. Ay mara bekahamba. Manje abantu bayasibhodlela emaredweni. It's traffic leader. Sandaba lento le. Uthini kithi? Usithinta ngayiphi indlela emoyeni. Abantu bayazi ngama Wednesday ubaba mina iHotman bafika endlini ubheka imeda kuthi love. Ufuna uthi bozile maHotman la mama mela ngolosithathu nokufika endlini ubheka imeda kuthi love. Kunento singayenzi right. Namhlanje ngicela ukufasela esilingini uthi Chandelier. Yini chandelier le. Angazi ngicela ukuthi yini bobukeleni wena? Sure. Like uthiwa stop. Like mama mela Hotman ngathi ubukele 50 shades of grey. Ngathi ungafasi made enoyaza unama hang up boy. Unawo mariskiya sokwavula. Sikho. Uthi love ngicanga ukufasa ngase. Vasco. No. Ngicela singene Vasco. Asingene la ku Vasco. Ya le Pablo kwashiku. Le qoba ingubo soma. Le zenke. Sesivala ngePavu. Nesivala ngePavu na made. Abantu basahamba ama sound athi. Ngathi kuseholweni manje. Ngathi kuseholweni. Uzinqosini. Yena kune choir la endlini. Ngifuna sishintshe the way senze izinto ngakhona. Ithi Pablo.
Isifaka under pressure la khona man. Uthi wathi apha ngifuna asimasimba singangena shower nomuntu. Sithatha phi shower thina kusini. Baby liphi buff. And yasibavu dlala emva kwamaruba. Uqeda ukuphuza into zakho zonke imkhonto yakho yonke ikhombi. Udlula kitchen ntana bathi baba yapi. Nani pub. Or Domingos. Atari pub. Sifaka under pressure. Sifaka under pressure la khona man.